Hallelujah. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Bazalwane masikhuleka sizila ukudla. We need to recognize ukuthi sisuke sinyukela kwi-level 1 sisuke sithobisa lo. Alibonge igama lethu. Masithobisa inyama kusinika i-opportunity ukuthi sibe focused ekufuneni uNkulunkulu. And simfuna uNkulunkulu inhliziyo zethu zi-directed ngokwe-purpose kaNkulunkulu. Alibongwe igama lenkosi. So it does not matter ukuthi sithandaza sihlangene sonke njengebandla. Noma ngabe uyakwenza individually. Okubalekile kufanele ukwenza uholwa umoya ingcwele ukwenza nangentando kaNkulunkulu. Number 3 kufanele ube nesiqiniseko nokukholwa ukuthi mawukwenza ukhuleka uNkulunkulu uyakuzwa. Alibongwe igama lenkosi. Those are the things that give us assurance ukuthi uNkulunkulu obone kusithekeni is going to reward us. Alibongwe igama lenkosi. Singahlala phansi bazalwane ngiyaxolisa. Hallelujah. Ngijahe bazalwane ukuthi ngithathe nje u15 minutes bese sizothandaza enhlizweni yami kubekeke kakhulu ukuthi sikule nkonzo ke sichithe isikhathi esiningi sithandaza. Alibongwe igama lenkosi. Masingena nje encwadini esijwayele bazalwane uSecond Chronicles izikronike zesibili uchapter 7. Hallelujah. Mawufunda kusukela kuverse 13 uzofika kuverse 15. One of the things oyizwayo ukuthi la uNkulunkulu is responding and acknowledging umkhuleko wenkosi uSolomon. Hallelujah. Why uNkulunkulu la kuverse 13 uzwakala uacknowledge umkhuleko kaSolomon mawuhlehla uya chapter 6 and specifically look at verse 24 uzufike la ko 33. Uyeza ukuthi uSolomon uyakhuleka. Umkhuleko kaSolomon umkhuleko ohlanganisa ukubonga. Uyabusisa futhi udedicate ithempela lakhile kanye nesigodlo senkosi. So uyabona ukuthi lapha kuverse 13 chapter 7 uNkulunkulu is summarizing or rather interpolating lo mkhuleko kaSolomon as he acknowledges it. Hallelujah. Uthi kuverse 13 uNkulunkulu uma ngivala izulu kuba kungabikho mvula noma ngiyaleza isikhonyana ukuba sidlizwe noma ngithuma isifo phakathi kwabantu. Bese lithi kuverse 14 bazithoba abantu bami ababizwa ngegama lami bakhuleke bafune ubuso bami baphenduke ezindleleni zabo ezimbi. Ngiyakuzwa ezulwini thethelele isono sabo philise izwe labo. Hallelujah. So uyezwa la ukuthi after having acknowledged uNkulunkulu umkhuleko kaSolomon kuverse 13 uverse 14 masiufunda immediately you pick up izinto eziwu4. Kunezinto eziwu4 engicela sidlule kuzona sisazokhuleka oyinothisayo la kuverse 14. uNkulunkulu maye respond uqala ngokuthi bayithobe. Hallelujah. So bazalwane you see ukuthi mawukhuluma ngokuthoba njengoba sikhuleka sizila ukudla. I regard ukuzila ukudla as
a sign or a symbol yokuzithoba. Hallelujah. Apostle uPaul mawufunda incwadi yabaseKorinte bokuqala uverse 9 kuverse 27 khona la esho khona ethi kodwa ngiyawutuba umzimba wami ngwenza isigqila ukuba mina engishumayeza abanye ngingaliwa mina uqobo lwami. Hallelujah. So here umpostoli uPaul is expressing ukuthi ukuze akwazi ukwenza lento ngokwentando kaNkuluNkulu lento ayibizelwe yokushumayela na consent ukuthi mayeyenza engawutubile umzimba wakhe angathi eseyenzile kodwa ayithola liwa. So uyagcizelela ukuthi uyawutuba umzimba wakhe. Sometimes siyadinga abazalwane ukuthi singene kwi moment la sidisciplina khona inyama yethu ukuze sikwazi ukuthi simfunisise uNkulunkulu. Amen. IBhayibheli liyasifundisa abazalwane ukuthi inyama ihlala njalo ilangazela izinto eziphambene nomoya. Siyakwazi sonke lokho. But umpostoli uPaul somewhere mentions ukuthi abakaKristu babethele esiphambanweni inyama neinganuko zayo. So mawuhoka Kristu yinto ekufanele uyijwayele ukuthi nje inyama ukubuye uyisakaze esiphambanweni. Iyafuna inyama ukuthi ihlale nje yosakazwe esiphambanweni. Albonge igama lenkosi. Ngoba kufanele isikhathi esiningi thina sabazalwane sihambe ngomoya. Singayitholi isithokozisa inyama neinganuko zayo. Albonge igama lenkosi. Inyama nje iyathanda ukuzonda. Nyama nje. Hatred. Ngoba manje mawukhuluma igama leinkanuko abantu basuke bacabange ukuthi yilokho inzondo nje inkanuko yenyama. Iyathanda ukuzonda inyama. So kufanele ibethelwe ukuthi iyazonda. Unforgiveness izinto nje idinga ukubelethelwa, ianxiety, istrife, zonke lezo zinto idinga nje ukuthi ziyobethelwa esiphambanweni mawumzalwane. Albonge igama lenkosi. So ezisizilile ukudla siyayithobise inyama yethu. Sho njalo uNkulunkulu uthi bazithobe. The second thing evelayo kuleli verse uthi uNkulunkulu bakhuleke. Amen. Usechazile ukuthi obani labantu. Abantu laba athi abantu bakhe ababizwa ngegama labo. Ngegama lakhe. Number 2 uthi abakhuleke. So masikhuleka bazalwane kakhulu masizila ukudla. Soke silangazelele ukuthi uNkulunkulu enze. Silangazelele futhi ukuthi uNkulunkulu asinikeze amandla ukuthi sikwazi ukwenza izinto ezingena kwenzeka ngokwabantu. Hallelujah. Ubabcele usuka nje la kade mention something that is very very profound. Ukuthi kunalento eyenze sajwayezwa sabazalwane ukuthi masifastile sifastele ukonqaka imoto. We are even made a joke na abantu abazalwane ngento unbiblical. Yet Isaiah 58 explains very well uNkulunkulu ukuthi what is true fasting. True fasting ukuthi sihambe siyonakekela abantu abaswele. Hayi ukufasta siyonqaka imoto nezindlu. Those are blessings. Izinto esithi masifuna uNkulunkulu zisilandele. Akuzona izinto ekufanele sitube inyama yethu situbele zona. So it's very important ukuthi sibuyele kulandeleni izwi likaNkulunkulu. Hallelujah. uNkulunkulu bakhuleke. Albonge igama lenkosi. uJesu bazalwane kwenye indawo uphendula abafundi bakhe. Bafundi bakhe baxakekile, baxakwe yilento ukuthi aba-understand ukuthi kwenzeke kanjani. Leli demon ebelibamba umfana lesithuthwane bengakwazanga ukulikhipha.
So ithi mayisiphelile imvuselelo sebendawonye noJesu lithi iBhayibheli ayi bambuza ngasekhe ukuthi mfundisi yini le yenze singakwazi ukulikhipha leli demon. And we see masisifunda lesa scripture ukuthi two things uJesu adila nazo. Number one, he challenges ukukhola kwabo okuncane. Challenges ukukholwa kwabo okuncane as one of the things that might have hindered their ability ukuthi badile nedemon lesithuthwane. Emva kwalokho siyabatshela ukuthi lolu uhlobo aliphumi ngaphandle kokuba kube ukukhuleka nokuzila ukudla. Alibonge igama lenkosi. So bazalwane nangalesi sikhathi sikhuleka sizila ukudla simele ukuthi kube yilo nalo alangazelele ukuthi as we pray ulangazelele nje ukuthi ke kwenzeka izinto engena kwenzeka ngokwabantu empilweni yakho or in your place of influence. Abantu realize ukuthi uNkulunkulu wakho uyaphila futhi uyasebenza kwenzeka izinto engena kwenzeka ngokwabantu. Hallelujah. Ukunyakazisa izinto ezistubborn. Angithi uyabona lezi ezistubborn enganyakazi. Ke ibonakala inyakaze nje manje ku 2026. Ifasting ka 2026 ubaba ushilo ukuthi ngeke izifane namanye. Mayingezufana namanye kusho ukuthi lezi zinto ezistubborn ezisekhaya lakho they will have to shake. Isemsebenzini lezi zinto ezistubborn kufanele inyakaze. Emabhizinisini ethu sabazalwane izinto ezistubborn kufanele ukuthi zinyakaze. Kunyakaza ikhonkwane ezikolweni la kufunda khona izingane zethu. Alibongwe igama lenkosi. Even nasemphakathini esihlala kuyona abazalwane. It's high time ukuthi uNkulunkulu ayibonakalise through us. Nasebandleni lethu nasezweni lonke. Kufanele sikhulekele manje ukuthi kwanzeke ukuthi ibandla likaNkulunkulu ophilayo likhona. Alibongwe igama lenkosi. Masifuna ubuso bukaNkulunkulu sikhuleka sizela ukudla. We are more than able to achieve that. Ubabuze washo wathi akayisiyovumbulula nale yamkhuleko. Ushile emasontweni nje kade kuqala umkhuleko. Wathi ake siyolanda nale yamkhuleko esayikhuleka sasayikhohle. Ukuthi now we are in 2026. uNkulunkulu uzokwenza izinto ezihlukile siyilande siyibeke phambi kwakhe sibone uNkulunkulu edila nayo kule fasting ka 2026. Another thing bazalwane eyayibe ingozi masikhuleka sabazalwana kufanele singabaze noma sizeye. Sometimes uNkulunkulu gives you an assignment to pray for into na umangalayo ukuthi how nami ngayikhulekela le. Alibonge igama lenkosi. So akufanele bazalwane singabazi uNkulunkulu lithi iBhayibheli ongakithi mkhulu kunowasezweni. Awubuke nje intombazana uEsther, intombazana encane. Hallelujah. Intombazana encane ithola umusa ukukhulula isizwe sonke ngokusevuma ukusetshenziswa uNkulunkulu. Alibongwe igama lenkosi. iBhayibheli liyasifundisa ukuthi uEsther waye umthunjwa ezweni lasePersia. Eyingane ewumJuda ekhuliswa umalume wakhe uMordekhai ngenxa ukuthi wayishonelwe abazali bakhe. Fumana umusa ukuthi ayithole seyindlovukazi ezweni laba bethunjwe khona. Amen. Indaba esiyaziyo le bazalwane, but into engifisa ukuthi ngiyiveze la ukuthi number 1 uEsther noma ngabe wayeseyindlovukazi wayengavela ayibhekelele athi hayi sebosala beyibona mina ngimnandi hlale ePalace ngithola yonke into engiyenzayo, but akazange azalibala ukuthi umJuda. Number 2 iBhayibheli liyasifundisa ukuthi
uMordekhai wayemhlonipha njengobaba wakhe futhi wayemlalela. Even noma eseyindlovukazi akazange ayeke ukumlalela. uNkulunkulu wasebenzisa lezo zinto zowu2 wakwazi ukuthi akukhulule abantu bakwaJuda babethunjiwe ukuthi nje akakhohlwanga ukuthi umJuda akazange ayeke ukulalela noma ukudisrespect umalume wakhe ngoba nake seyindlovukazi. Siyasazi istory ukuthi kwenzeka kanjani, but we know ukuthi as soon as she got a report uEsther ukuthi kunetulo elikhandwayo against abaJuda endaweni yasePesha eyacreatewa uHaman, iBhayibheli liyasitshela ukuthi she declared a 3-day fast. Hallelujah. We know what happened bazalwane, but at the end of the day the story goes ukuthi inkosi after hearing ukuthi kwenze kanjani isisayinile yabhala. Inkosi ngaleza ikhathi mayibhala incwadi yayisayina ngering. Ama-ring amakhosi ngaleso sikhathi ayiba nento eyi-signet or i-emblem okuwukuthi whatever document inkosi egxivize ngering yayo kuyona kusalela u-ink on a signet yenkosi that cannot be changed, including inkosi. He cannot change that. But we see ingane encane eyayisetshenziswa uNkulunkulu isibhaliwe incwadi yagcwala. Lela lizwe kuthiwa lalinama province awu127. It was a big nation ngalesa sikhathi. It had 127 provinces. Yayisihambile incwadi yokuthi kuzobulawa bonke abaJuda. Yayakona wonke lama province. But yami ingane phambi kwenkosi yathatha iposition yayo. Yahlehliswa incwadi, ihlehliswa yiyona inkosi. Ya withdraw and inkosi ya declare ukuthi lo owayekade ekhanda itulo lokubulala kuzobulawa yena. Kwathiwa kubulawe nawo wonke amasosha ayisewalungisile in these 127 provinces ukuthi abakwaJuda la bekhona funani lawo masosha bezonibulala and kill them. Alibonge igama lenkosi. Umuntu owavuma ukusetshenziswa uNkulunkulu ungazeyi uthi mina ayanginiki ugcobo, awudingi ugcobo. You need ukuthi uhlale ebukhoneni bikaNkulunkulu and seek the face of God. Abone uNkulunkulu ukuthi nango ne-interest kimi and I can use them. Does not matter ukuthi ungakanani, it does not matter ukuthi ubani, it does not matter ukuthi unani. Okubalekile ukuthi uyamthokozisa uNkulunkulu. Those are some of the things masikhuleka bazalwane that we achieve. The third thing bazalwane kuleli verse, without wasting time and divulging from the subject, uthi la uNkulunkulu kufanele bafune ubuso bakhe. Hallelujah. Uthi uNkulunkulu kufanele bafune ubuso bami. So abantu bakaNkulunkulu ababizwe ngegama lakhe kufanele bazithobe bakhuleke. Number 3, bafune ubuso bukaNkulunkulu. Siza uDavid emawufunda elinye lamahuba wabhalayo kakhulu wayehuba ethokozile emva kokuthi ephumelele ukuthi umphongolo ugcina ubuyile uzongena eJerusalem. Mayelihuba leli hubo kwenye indawo uthi funani uJehova namandla akhe, nifunisise ubuso bakhe njalo. Alibongwe igama lenkosi. So ukufuna ubuso bukaNkulunkulu akuyona into esiyenza as and when, is something that we do continually. Masifuna ubuso bukaNkulunkulu la suke silangazelele khona ipresence yakhe. Because somebody might think ukuthi singabona kanjani ubuso bukaNkulunkulu. You don't have to see ubuso bakhe, but you have to be in his presence. And hlale njalo silangazelele ukuba sebukhoneni bukaNkulunkulu. iBhayibheli liyasitshela ukuthi masisondela kuye naye uyasondela kithi. Hallelujah. So masithobisa inyama yethu through fasting, we get an opportunity to draw closer to God. The last thing
bazalwane eshiwoyo kulomkhuleko uNkulunkulu uthi kufanele baphenduke eindleleni zabo ezimbi. Hallelujah. Lithi abaphenduke eindleleni zabo ezimbi. That's the fourth thing ementionwayo kulelizwe. Bazalwane iBhayibheli liyagcizelela futhi liyasifundisa ukuthi osuke ethanda ukuphila nokubona izinsuku ezinhle akadede ebini enze okuhle. Afune ukuthula akujonge. Hallelujah. Mawufunda kwelesingisi lapha ekugcineni lithi you must pursue peace. You don't just seek it, you seek it and pursue it. When you pursue something, awudingi ukudistractwa nanoma yini, because ifocus yakhe isuke kulento oyifunayo, and awuyeke uyifuna until uyithole, and you make sure that there is no distraction until uzuyithole into oyifunayo. So there is no opportunity ukuthi uyithole usungena endleleni ekungeyona. That is why uNkulunkulu echaza la ukuthi masifuna ukuthula kufanele sikufune size sikujonge. Hallelujah. Masiza kuNkulunkulu bazalwane iBhayibheli liyasifundisa ukuthi kufanele size kuNkulunkulu ngeinhliziyo eziphendukile. Mawufunda incwadi kaIsaiah 29 uverse 30 and 14 lithi iBhayibheli yathi inkosi ngenxa yokuthi laba bantu besondela bangidumise ngemlomo yabo nangezindebe zabo kodwa bazidedisele kude nami inhliziyo zabo nokungesaba kwabo kungumyalo wabantu abawufundisiwe nje ngalokho ngiyakubuye ngenzelela abantu izenze ezimangalisayo imangalisa impela ukuhlakanipha kwabahlakaniphileyo babo kuyawuphela nokuqonda kwabaqondileyo babo kuyakusitheka. Alibonge igama lenkosi. So la uNkulunkulu emphasizes ukuthi we cannot be hypocrites. Simfune ngobuso inhliziyo zethu zikude naye. There is consequences for that. So masikhuleka bazalwane. iBhayibheli teaches us ukuthi kufanele sidede la uNkulunkulu uyasho ukuthi kufanele siphenduke indleleni ezimbi. Alibongwe igama lenkosi. So simele ukuthi sibe focused. Hallelujah. So bazalwane, when you get to the second part of this verse, verse 24, sizwe uNkulunkulu eqhubeka ukuthi labazalwane mabezenza lezi zinto eziwu4 ayisholo bezenza ngendlela asho ngayo. Lithi iBhayibheli yena uzozwa esezulwini, uzozwa ezulwini bese thethelela isono sabo aphilise izwe labo. So I want to submit to you bazalwane ukuthi ukuphila kwezwe lakithi nesizwe sethu akulele kubantu abasemandleni okubusa. Shem bazamile. I'm so sorry to say this, bazamile Shem. Bazamile. Bazamile. I don't need to say more bazalwane. It's in our faces, bazamile. Alibongwe igama lenkosi. Kwenye indawo eBhayibhelini khona la lisho khona ukuthi ngokuba ukufa sekwenyukele emafasteleni ethu kungene endlini zethu zamakhosi ukunquma abantwana ezidaladini nezinsizwa egcawini. Lithi iBhayibheli sekunyukile ukufa akusekho lapha phansi kuya ngokuya kuyanyuka. Manje mase kunyukele emafasteleni kusho ukuthi sekuzongena endlini. Alibongwe igama lenkosi.
kuzongena eindlini. Liqhubeka lithi kuze kungene eindlini zethu zamakhosi. La iBhayibheli malikhuluma ngezindlu zamakhosi ngeke ngithi amakhosi abantu abasuke bebuse ezweni. So uma lithi iBhayibheli ukufa sekungena naseindlini zamakhosi kusho ukuthi hayi sekonakele kude naphezulu. Sekudimanda ukuthi sikhulekele iunion buildings ngqo. Singayishalazeli ukuthi hayi siyakhuleka, siyibheke ngqo. Futhi kahle segqumeni mawuyibheka ubheka phezulu. Siyikhulekele siyiqonde iunion buildings. Singabe sisabheka ngisho ubuso bomuntu ophakathi siqonde yona ngqo. Because that is our palace, iunion buildings. Masa abazalwane sifikelwe isikhathi sokuthi sikwenze lokho. Will be doomed masigcine singakwenzanga. Lisho njalo izwi likaNkulunkulu. Uyabona abazalwane ukuthi lento isingaphezulu kwabantu ababusayo. Ixake ngisho abaphathi bomthetho abawufundela umthetho baxakile. Isidimanda ababizwe ngegama lakhe. Hallelujah. Isidimanda ababizwe ngegama lakhe. Kule section yale verse uverse 14 ke bazalwane ngicela ukuthi siqaphele a few things sesothandaza. uNkulunkulu uqala ngokuthi uzozwa. Amen. Qala ngokuthi uNkulunkulu uzozwa. Is going to hear esezulwini. Mayisezwile bese enza. Amen. In other words, njengoba ethuzothethelela isona philisi uzobe senza, but uzokwenza after esezwile. So indlebe kaNkulunkulu ilindele ukuzwa ukuthi mina nawe as his representative la emhlabeni sithini. Masithule bazalwane izoloku ivume. The problem is ngeke enze ngoba kufanele ezwe ukuze enze. Alibonge igama lenkosi. First John chapter 5 khona indawo lethi yilesi sibindi esinaso kuye sokuthi uma sicela utho ngokwentando yakhe uyasizwa. So uma singasho lutho kusho ukuthi asinaso ngisho isibindi sokuthi siyazi ukuthi uyezwa. Hallelujah. Ngoba masazi ukuthi uyezwa kusho ukuthi masazi masinesibindi sokuthi masicela into ngokwentando yakhe uyasizwa. Masingenaso lesi sibindi shuthi siyangabaza ukuthi uzosizwa masikhuleka. Hallelujah. Liqhubeka lithi uma sazi ukuthi uyasizwa noma sicela ini siyazi ukuthi sinakho esikucelayo esikucele kuye. So leli verse translates exactly what is happening la ukuthi uNkulunkulu needs to hear ukuzenza. Hallelujah. uNkulunkulu needs to hear ukuze enze. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Bazokhumbula abazalwana ababekhona ngomsombuluko sila emkhulekweni. Hallelujah. Sasikhuluma ngendaba elapha encwadini uRevelation chapter 4 la uJohane ezwa izwi elinjengecilongo. Uzwa izwi elinjengocilongo lithini lelizwi lithi khuphukela la uthi noma yenyukela la ukuze ubone. Alibonge igama lenkosi. So manje kulelo lizwi kuyavela ukuthi hayi man njengoba sizile ukudla sifuna ubuso bukaNkulunkulu, in other words sikhuphukela to a different position njengoba situba inyama yethu. Alibongwe igama lenkosi. At the hearing of the word ye declaration yale fasting ukuthi asikhuphukele ngendle, sikhuphukela ukuthi sibone. Hawu manje kwase kuyaqondana ukuthi hayibo kanti masikhuphuka
sikhuphekele ukuthi sibone bese siyezwa bese siyenza ukusho kukaNkulunkulu ngapha noNkulunkulu uyezwa abone bese yenza yabo kusho ukuthi kune correspondence ikhona le correspondence alibongwe igama lenkosi hallelujah so bazalwane as I am closing sesokhuleka may we stand bazalwane sesokhuleka ngiyaxolisa bazalwane yazi ngizange ngisabingelela Nkosi yami ngahloniphi ngiyaxolisa bazalwane ningithethelele hallelujah sengikhulume ngazi ngaqeda Nkosi yami ningixolele bazalwane kakhulu bazalwane as we are going to pray kunabazalwane abawu6 abala endlini engizobacela nje ukuthi bazosikhulekela bakhuleke for different items ngizobasho at a later stage but I know ukuthi uNkulunkulu is preparing them kubekekile nje enhlizweni yami bazalwane ukuthi ubaba njengobeke wamenshina einsukwini ukuthi kubaluleke kakhulu kangakanani ukuthi njengebandla sikhulekele izwe lethu and as much as we do it almost every Sunday la enkonzweni kugcizeleke kakhulu enhlizweni yami ngisakhuleka ngilungiselela lenkonzo ukuthi ake dedicate this whole afternoon just praying for our nation. Let this be a corporal, political, socio, economics or societal prayer ezoyenza njengebandla. Ke sibone ukuthi uNkulunkulu ngeke anyakaze yini. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Uma siwamitha wonke lama conditions awabekile uNkulunkulu. Mina ngiyakholwa bazalwane ukuthi siza kuye will be able to achieve whatever uNkulunkulu. So kubekekile nje bazalwane ukuthi sikhulekele izwe lakithi. Number 1 sikhulekele abantu. Sikhulekele nje ukubuswa kwezwe lakithi, sikhulekele nomnotho, sikhulekele ukuphepha kwezwe lakithi. Another item esizokhulekela phekwayo ke sikhulekele ibandla liumzimba kaKristu. Kakhulu sikhulekele ukuthi ibandla libe effective, libe relevant. Lingabi inhlekisa ibandla. Abantu ngisho abangal-understanding ngisho izwi likaNkulunkulu, they just decide ukuthi benze ibandla inhlekisa out of ignorance. Hallelujah. Ibandla liyadinga ukuthi libe effective and relevant. Also ngalesi sikhathi where even our nation is running out of ideas and options. Mali ngekho ibandla bazalwane, we are all doomed. So izinto esizibonayo zenzeka asingayi appreciate nathi sibamba amakhanda. See an opportunity to prepare yourself. Let's see an opportunity as the church. This is an opportunity to arise. This is an opportunity for the church to prevail. Kunezinto manje bazalwane okufanele kubonakala ukuthi ngaphandle kwe-intervention kaNkulunkulu even nababusayo ngeke bakwazi ukuthi badile nazo. Kube obvious bambone uNkulunkulu through us. Hallelujah. Mawufunda incwadi ka1 Timothy chapter 2, it explains clearly ukuthi siphi isizathu ukuthi njengebandla sikwenze lokho. Lithi ukuze sihlale kahle ngokuthula, ngokumesaba uNkulunkulu nangesizotho esipheleleyo. uNkulunkulu desires ukuthi njengebandla sihlale kuleyo environment. So i-environment mingawamithi lama requirements ukuthi sihlale ngokuthula nangesizotha nangokumesaba uNkulunkulu. We must do something about it. Hallelujah.
sikhulekele nezinceke zikaNkuluNkulu kakhulu ezala izweni lakithi ukuthi zime ngesibindi and proclaim izwi likaNkuluNkulu, zibe bold, zingayitholi seyiholeleke indaweni la kuzocompromiseka khona izwi likaNkuluNkulu. Funa nalabo benza ihlekisa ngevangeli bathola ibhaca bahlekise ngabakhonzi bakaThixo. Sibakhulekele bazalwane. Okunye okubekekile enhlizweni yami bazalwane ukuthi sikhulekele ukuthula nje nenhlala kahle emphakathini esihlala kuyona. Njoba ngeke ngasho nje ezikoleni la kufunda khona izingane zethu, imisebenzi yethu esiyenzayo whether in business or la siqashwe khona, we need to pray for that. We also need to pray for our families bazalwane. Let's use this time to pray for our families.